undercover nawe unonkosikazi wakhe into kanjani? Umfundisi unonkosikazi okusho ukuthi boba uthu ngoba naye umnyeni wami naye usesikhundleni esontweni. Okusho ukuthi nje bahayidile bobabili bafihle ngathi siyabantu besifazane. Hey, umfundisi unamanyala man. Awunamanyala. Ufike ugqugquzela abantu ukuthi abakhethana. Egqugquzela abantu ukuthi abashade. Kanti wena uyazi ukuthi ufihlile. Wayengaveli obala ke bo2 waye bengaveli obala. Ngobani? Bamosha isikhathi sabantu Nkosi yami nabo abantu iminyaka iyahamba. Kushuthi ngesikhathi kuhle ngizophela ngiphelele umnisa la ngitshela ukuthi ngazi ijabule jule kanjani. Ungaba ngibhalele la kaJabula uJule ngoba bengifuna ukuconfessa kuwena ngingekwazi ukukhuluma live uma sisendlini, so ngacela uJabula uJule ukuthi ukwazi ukuzongisiza ngiconfesse kuwena ngezinto ngezinto ezingekho right ezingiphatha kabi ngawe. Noma ngabe kukhona izinto eziphatha kabi ngami usufuna ukuthi hayi nami ngikhulume nami ukhetha ukuthi ukhuluma nabantu bangaphandle. Lokhu ngikhetha ukuthi ngikhulume nabantu bangaphandle ngoba wena ma awufuni ukukhuluma iqiniso. Uzenza into eserious. Angayi mara webhuti ngikhuluma lapho ngikhuluma nomuntu wami. Ngicela ngiyenze into familiar njengamanje. Ngikhuluma le nto mina nawe. Bengifune bona ukuthi bekwazi ukuzongisiza oba mangikhuluma nawe umuntu o serious ngami ekugcineni. Yabo ade uphikani so serious. Buphikani zento serious. Ungangimemeze efonini mina you fapeton. Thumela ngosikhomodo manje akulande lapha. Ngiyadlala bengikutest ukholo lakho hayi uyashubisa. Ngicela uqhubeke. Okay, lana ngicele uJabula uJule ukuthi uzongisiza ngikwazi ukuconfessa ngawe. Ngiyacabanga ukuthi nawe unalo ulwazi lwalento engizoyiconfessa kuwena but awufuni ukukhuluma iqiniso. Into engifuna ukuyiconfessa kuwena ngifuna ukuthi ngikutshela ngamaphutha akho ebese egcineni kuba nesinqumo esenzekalayo. So iphutha lakho lana awukazi ube naso isikhathi sami elokuqala lelo. Isikhathi sami even sisendlini awukazi ube naso isikhathi sami, awulali nami, unekamero lakho nami nginekamero lami. Mangithi ngiyakubuza waqale wangitshela ukuthi kumele sishade, sashada. Emva kokuba sesishadile wena awunaso nalapha isikhathi sami. Mangikubuza futhi lapho ungitshela ukuthi wena usebenza ama overtime, so mawususendlini sokusudinga ukulala uphumule. Kanti phela nami nginemizwa, ngiyayibuka ilento ukuthi ngiphatha kabi. Uthe ngelinye ilanga saba off sobabili emsebenzini. Mangihamba ngiye emoli, shuthi ngijike endleleni ngishiye i-wallet yami. Mangithi ngiyakufica endlini ngifica uhlezi nomfundisi. Anihlezi ke dining room, anihlezi kephi, nilele embedeni ekamerweni leli olala kulona. Okuyiyona into engiphatha kabi kakhulu ukuthi ngesikhathi kade ngilode ngikubuza abangani bakho nomakhelwane babehlezi bengitshela ngingabakholwa ngoba ngibengisithwe uthando lwakho. Bengitshela ukuthi wena kahle kahle uthandana nabantu besilisa. So sengikubambile ngakubamba lapho ngakhuluma nawe wangitshela ukuthi benirelaxile embedeni. Emva kwalapho ngazothola ifoni yakho. Ifoni yakho kwa WhatsApp kona wonke ama social media sinama password kanti uzoyishiya i-on endlini. Ngafica iconvo yakho nalinye ilunga, amanye amalunga esonto. Engesiyona iconvo exoxa ngesonto, kuyiconvo exoxa ngothando. Okusho ukuthi wena mina lokho engikuzwa ngabangani bakho nomakhelwane abangitshela khona. Uqasha imoto izothatha okuyisidwejana sakho ngoba indlu leyo eyami. Okuyisidwejana sakho njena silapha endlini ngifike njena usungasekho ngoba ngafika mina. He lokho engikushoyo ukuthi phakathi kwami nawe Imani. Khuluma. Uyaqoshwa.
Bye bye. Thatha yonke into yakho lapho. Yebo bhuti, ngapha nje phone ngisakhuluma nawe. Buka